sayo kukhona inkunzi emnyama ngibona amanzi amnyama hlasela dlozi lami iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani iphupho lami kwenzenjani. Miss Shakira. Yes, sir. I'm good. How can I help today? That day, say I reported about Lobo and Sophie, but you did nothing to those kids. I did nothing. Yes. What do you mean? Ngathi lento engayireportayo ibukeka sengathi yakujabulisa sir. Because since ngireportile akulanto oyenzayo. Shakira, where are you getting that? Huh? Lezi ngane ziyamotsha sir. Ngiletha ama-report each and every day. But yina wenzi lutho. At least do something ukuze ufundise lezi ngane lezi. Azifundi zenza into ezingekho right eklasini. Do something. Ufuna ngenzeni exactly? At least discipline them. Punish them. To send a strong message to other kids. Yenza something sir. Ukwenzela ukuthi la lezi ezinye ingane esesayidini zibone ukuthi uma uyenza into engekho right kwenzakalani. Lento le yamosha ikusasa lezi ngane. So kumele kube something esiyenzayo as ama-teacher wabo. Ngoba ngireporta kuwe njengomphathi, you have to do something. Ezobonisa la lezi ezinye ingane esesayidini ukuthi zingayenzi into engekho right. So it means I was supposed to report back to you after whatever I did to those kids because there's something that I did. It's not about that sir, but engikushoyo ukuthi we have to do something. Those kids they need our guidance as a teacher. Shakira, yikho ukukulethela lapha e-office yami lokho? Yebo sir. Ufuna ngenzeni ke? Maybe you can, what exactly do you want me Punish them. Into engiyifunayo ukuthi ubapanishe, yenza something. Something ezoyenza ukuthi la lezi ezinye ngakhoze singayekela kuyamoshakala isikolo sonke. Punishment, something ngibapanishe kanjani? You want me to beat them? Ufuna ngibatshaye? I don't know, but something ezoyenza ukuthi lezi ngane lezi zisabe nje ukuthi masenza into enje esikolweni sithola that punishment efana nale. Kube ne something esiyenzayo. Because ukuthi ngiletha ama-report ungathathi action mina kumphathi. Lento yabulala ikusasa lezi ngane. Yabulala ikusasa lama-students la. Isikolo siyamoshakala. Usaphila Stone Age life. This is 2025. Corporal punishment was abolished long back. Abantwana basatshalo. Abantwana balamalungelo. They've got rights. Umthetho. Kodwa phela angeke uzuhlale phansi ugoqa izandla ubukele ingane zisenze nje zizenzela umathanda zenza ziwezifuna ngakhona. Ayikho right lento lesi. Angivumelani layo. Abantwana they know what they want. Mina angivumelani layo lento lesi. Angivumelani layo. Angithandi lento leyenza zingane. Asikwazi ukuthi sihlale sigoqa izandla singenzi into. So whatever. Asiyenze something se ngoba kuyamoshakala la esikolweni. So whatever I'm doing. Ingane lezi zidinga thina as teachers ukuthi sizinakekele. Zinamaphupho kumele ziwaface. Uma thina singama teacher singabanakekela abantwana bazomoshakalela ifuture yabo. Hayi. We have to protect them. They need our guidance. The teachers. They need our guidance. Yeah. Okay. So I think now, Shakira, it's good you take my position. You become empathy. Then I become. Listen, you know what, ne? You know what, ne? I will not stop. I will not stop. You won't stop. I will report this further. To. I promise you that. I promise you that, sir. I will report this further. Shakira. Okay, no, it's okay. Nyabuzwa, be the headmaster. I become a student. Sengingusihlobo ngishaya ke just beat me. Sengingusocks. Beat me, Shakira. It's not like that, sir. Then what do you want? But awukwazi ukuthi ulungise le nkinga engibe ngizoyireport e-office.
Le problem le engiza ngizoyireport la. You are too junior for that. Awi-attend. You are too junior for Mina that. ngikhuluma ngezingane zesikolo ngekusasa lama-student. You are here as a teacher. Yes. Not as a teacher. You are not a CID in this school. I'm not a CID, but lezi ngane zenza into ezingekho right. Siyabulala i-future yezingane. Interrogating my students. Can you just be a teacher? Kodwa zwana phela teacher before you go. I think now remember you're a temporary teacher. And your contract is coming to an end next week. With such kind of behavior, I doubt if your contract will be renewed. Anyway, you can go. You know what? I will not stop this. No, it's okay. I will not stop this. It's good. Angithandi lento yenza ungutitsha ungedmaster uphethe isikolo uvumela ingane zisenze ngeklasini. Don't take this anymore. Angithandi lento le. Into le yabulala isasa lezingane zidinga thina ukuthi sizinakekele. Zinamaphupho kumele siwafeze. I'm going to report this. Sengizwile ngamaphupho wakho labantwana everything. Tell me what's happening. Wenzani for tomorrow, for weekend? Maybe we can go out so that we change your mindset. I don't understand what you're saying. We are talking about students. Nithi mina wenzani weekend so that I take you out. Ukhohlwe ngalezi izinto osizwayo ngabantwana abathula obathanda. You know what? Sazotshintsha. Iphupho lami lofeza kanjani umhlaba lo ucwela mbevama iphupho lami Ngumabhengezi. Hayi. Angihleli. Uyenzeni ngaka? Yenzeni nkini? Ngifunda la extra mina. Kufanele ngenze njani? Imali 27 hayi ngikhaya vele it's a no go. It's a no go vele. Hayi. Fanele ngicimile musi. Kufanele ngenze njani? Hayi. But uzofika ngikhaya at least ngathoma ebhuthumela umntwana omncane ezongidinga but uzongena ngikhaya weza uqeda lapho uthi uyenzela mama extra. Yakubona umntwana wesikolo lamarasta. Eko. Ngajajwa ufunda ezithala yona. Hayi 27 hayi. Ngathiwa ngenyinto ngapha kungcono kodwa ngikhaya odlodlo hayi ngiyikuza ukuthi ufike ngikhaya lapho kule government yami khona uzondinga mina angunika inamba yami Thavile ngayenza. ihambuza akho serious hani Noma nami. Sondeza. 27 ayikuza ukuthi ufike ngikhaya futhi ukuza umama ukuthi udinga mina ngunika inamba yakho qeda lapho ungumntwana ongumfana hayi ndoda hayi laphana uwadlolo baba uyahlonishwa la cabanga sokuthiwa kufika umfana wadinga isihlobo wathathwa athi Kodwa ngona kula kedlonke. Ngiyabuza phela. Ikedlo ngiyalo khona but it's a no. So manje uthi lapha ukodlodlo ngana kula kedlonke. Baba uyahlonishwa ngaka baba is well respected. Mina ngihlonishwa. Khuluma nami mina ngihlonishwa yini yabuza. Ngizwe Uhamba. usiya. Ngisangikhaya. Awindawo. Khuluma nami. Ngicela ukuthi ngikhaya ungafiki. Ngikhaya ungafiki please. Ubucinile Maya ufanele ngicijile ngenze njani? uyathumela abantwana bendinge Abantwana bangwana laba babisile ni bathu. Njengoba lamntwana uthanda ukudlela lapha ngwankini bamesabo akho. So bengiyathuma. Ungazuza yenza iplan ndoda mina ngicela uyangikhaya. Iplan engiyenzile ukuzibuyela phela ngizodinga wona. Ngoba kanjani ngobhebeza. Ukukhumbula ngoba ngifuna ukuba khuluma nami. Ngifuna ukubona. Hayi ungafuni. Nda. Wathi wafuna. Angifake esuphini ndoda. Kuhambe njani? Khuluma nami. Umama ufike wangishaya. So nomuhle so. Ngawucela ivimvinye lesi taphile zikabe zibuka.
Khuluma phela ngizwe utshayela. Sengihamba bye. Awuyini. Isikhathi sami sesishaya. And ngikhosa ngakhohlwa yazi kulo muntu ofike yazi ukuthi and I suspect ukuthi uSocks. uSocks ufikile enyawo wazi ngena kulo muntu ka. Yazi liza ngifaka emashitini. Hlanza ndosothi. Socks. Nothing. Ungasikho ngakho le. But liza ngifaka emashitini ngiyatshela. Samanje fika njani kwenza ukuthini? Angikwazi lami. Yiko ngikutshela. Angikwazi. But anyways, ungabi le ndaba la kwenza mkhuza ngiwani. Ungabi le ndaba la. Ihlanza ndosothi. Nothing. So manje. Angikwazi ukuthi bendingela nikho ngikutshela khona ukuthi uSocks I guess ukuthi ufikile nje I suspect ukuthi uSocks. Oh, suspected. Angikhosho umama vele kamqambani lizo. Uthe ungifana nokuba bari ngiya suspect uSocks. Angazi. Arungabi le ndaba la khona sengihamba. Vele ngifike nje isikhathi zami sesishaya. Right? Bye. So on your phone. Nkosikazi. Ngithola nje ndaba enzani? Hayi, sambe kahle baba, ngithula njani? Hayi akukho ukuthela. Akukho ukuthela. Kuhle shi. Umfana wami ukhona phandle la? Hayi khona. Okay. Ebebhizi nje. Ukhona kwenzeka? Safanele ngiyombonisa lapha ziningi izinto ezenziwayo la ekhaya. Kufanele ahlale sazi umuntu ephuma so. Kufanele ehlale sazi ukuthi kufanele abambe ini la. Yeah, kuqakathekile Njengomfana osebenza. Abafana umuntu yabengakwazi. Awuye-check-a. Yagcine bambala lapho ungafanelanga abambe khona. Ngibona bona into zami lapha ku-computer yami. Ngasize. Baba. Awuzombonisa la. Ngibani umfana lo? Ifana uphi baba? Nawu lo mfana ngibani umfana lo? Ukhuluma nawe lapho uqobo nawu ngibani? Hayi umfana lo baba wafika lapha uthi umngani kaSihlobo. Umngani kaSihlobo? Ufunda laye. Isihlobo selabangani abangaka? Unyaka uphela lapho inole banzina lezi. Uthi bayenza bonke khona ngalama extralis. Hayi angifuni lokho angifuni ukubona umfana okusela kodwa ungena abantu abasola. Awungeni umuntu osomzini wami yezwa. Ngikhuluma ukugcina namhlanje angifuni ukumbona umfana lo. Yikho ngafaka ama-camera la ekhaya la. Ngangisenzela ukubona into ezifana nazina lezi. Angifunda ukubona lokho la ekhaya. Noma ngisegoli yonke into eliyenzayo nyabe ngibhekile. Noma ngibuye endleleni mina ngicheck efonini yami la. Yonke into ngiyibona efonini la. Lokho ngicheck manje ngoba senze isikhathi ngingacheck la ama-camera la. Lo mfana angifuni ukumbona lo. Angifuni ukubona inyawo endlini yami la. Bengisalinde ukuthi mayebuya ngidinga isikhathi baba. Hayi lokho angifuni ukuzina ngibuye ngokuqala. Ngibanga umfana kulo. Ngibanga. Ngibanga. Akasichazanga umfana lo. Angifuni ukubona into engazifuni emzini wami. Akasichazanga. Yiko ngifaka ama-camera ngifakela ukuthi ngibone uDodo nje. Lo ngudodi lo. Isihlobo sebhemba nje. Sithi umngani kaSihlobo. Umngani kaSihlobo omunje so. Hayi akwaziwa yini. Unyaka uphela. Wena mamkhaya nomuntu ofundayo nalo. Hayi lami ngingabe ngisola sibili baba kodwa kimi wafika wasichaza wathi umngani kaSihlobo. Hayi angikhulisanga abantwana baba labantu abangana abantu. Uswele uSihlobo ushoda ngani? Manje into esingihlukumeza ukuthi wena ngapha ufuna ukegoli ngapha uthi sithiya abantwana. Ngapha uthi sithiya abantwana nomuntu onje so. Hayi ubona sibula abangani bathi hayi akukho bakho right. Lo muzo ohloniphekayo lo muzo abadala lo. So muzo uphongo ngena izidokovana ezinje so. Ungaphi Sihlobo? Sihlobo. Yona Sihlobo. Ngabe lizofezeka iphupho lami.
Awu, ngathi kwena. Nathi sinya wakho namuhla. Hayi, uthi umndeni uphela kaphelelanga. Ngubheka umndeni kayise. Umndeni kayise, nathi sinya wakho namuhla umntana kaMthikiswa. Kanti ngabona amazinyo amhlophe phandle. Right mama. Good morning. Ezibukela ibhora la. Yini ukujabulisayo? Ibhora lengijabulisa yini. Khuluma zomuntu ojabulile. Izolo lapha ngililinda phandle lapha lazingazizenga naliphuzile ubuye emsikeni izolo. Amphuzile. Ngize ngalala mina. Ngingalibona. Angirafta kahle. Yahlangana. Kuhlangana ini? Baramantshene la. Hayi bora. Izolo lapha ngithethe ifoni. Ngafonela ugogo manje. Ngitshela ukuthi hayi sesiready ukuthi siye ngale ekhaya kuthiwa kuseTholotsho lapho kuloba khona. So ibuza ukuthi ugogo manyoleni uthini. Ngitshela ugogo kana nginkinga. Sandlena sinamba zakhona ngathi. Smart. Senzanga njengensukwini ukuthi izake ngizwe kakhulu. Ngizamile sifuna ukuthi ngifone la nganiyayala wathi nele sengifonela. Ngasakhuluma sisi. Sisapho kunanto zonke. Fana ngakuthela. So intenzakala ngitshela ukuthi nasesiready wasesithi yena so siready kwaningi ngithi noma khathesi so siyathi chu wathi ora bana ngiqale ngifonela ubaba ukuthi mama umthethe ngani uhlanya ukuthi hayi uthi uyaphila uthi ukhona eTholotsho amhlophe shwa siyabonga ngitshela so wabe sesithi mana ngiqale ngimfonele khonapho ngambone sengifonela futhi sithi hayi sengikhulumela idlodlo uyitheli ngakho shwa siyabonga so ngala phezulu kombheda lokho uthi thoka dlala ebusuku lesi ngidlala njimeke ngiphuphe emnandi futhi siyabonga tata shwa lezo indaba ezimnandi sibili hayi indaba ezimnandi yabona ke namhlanje ube ukuthi lokho imajani sizadlala tata kungasayeshi lokudla Mama siyasala manje bathatha abantu abonke abasekhaya kugogo bona so kufanele libaleke mina hayi hlahla mpendula nasihlale lawa ukuthi inyanga yonke sitezi lapho ngasibalekela ambaleki ngihamba mpendula even senkwayenza kubona abancane ngeke ngize ngikhohle ngirakuthembi wena nothake ngayo ungakayi kuyanyathela usufikile yambona uzasikhupha awuyaziwa phela njengoba uthi umhlanga nomfazi kanti ngiyenza amanzi abilayo efesini basibili ngizokhuluma ukwenzeni kodwa mama ukasanga hamba ehlala kulelo so hayi hayi futhi ke nikisa awujabulile la msengijabula Jabulile hayi ajabule rap Ubalala lomphakathi hayi lapho sengijabule akuthi ngiyephika hayi phekani ngincedise Sisale Yando. Kibo mango yenyewe hivi. Ile nata. Bona nohambe esikolo. Adlali kukuza ngotshwala. Umkhuzi ngubaba wena. Azobhuti wakho mina. Bhuti wami alabhutele rasta mina. Uqinisile? Unje ngicegizile. Sonke mvuna mzafuna nisokutshela. Intombi yakho bani? Kosto. So intombi yakho bani?
Yoza bafana so. Unankulumo zawo zembili la. Ukhulume ezombanje ngezomlomo. Kanti sokuzoza right ngini mfana mconje. Wona ngaba left. Socks. Awunje. Usiyafuna nokuhlobo. Siyafuna ukubani? Usihlobo. Into ngambuzi into ngifuna ukuhlobo. So wena uphopha intombi yami. Kodwa lapho sihambe sekudinga nkiyo. Yini engakuhlanga? Wakhonjwa nini usihlobo wena? Nakhonjwa nini? Amna la ufakazi maybe uhamba ngithuphe ngela thaya ke. Awukhonjwanga. Ankonjalo. Utsho ngani? Ukhomba nini isihlobo? Into ekhokha la ifoni yazi. Navele ufakazi befona ngudinga. Udinga nje. Ngibonana. Bona straight ke muze ngani. Usiyafuna nje. Awumbuzi vele khona. Ubhizi unathana lokho. Ya. Imali yami ithenga la so yakho. Awumbuzi into ezinye. Karolandeni ngimi. Ufubona. Uzamenza umhlobo yawo. Akufanani. Uzamenza umhlobo yawo. Ngiyawuphe ngomoya. Awuziboni ukuyibona lokho. Hayi ngidlala ibhola mfana. Nazo sibhemamba. Ngirastarea zo lokubhemamba. Yesana. So muzilabo ngihleka ukuthi uthatha. Wani ukhombisa intombi yami. Uyilanda ngiyo. Intombi yakho. Usiyafuna. Intombi yakho. Uyihlupheki manje awulandoda. Owenzwa chika kuye. Uyanga lesikole. Ayifana isikole siyamphuzela. Asibone sami isicelo. Ngizofaka ke iclass le zokuthi iclass. Ngafunga bakithi wethu. Angeni. Phela ekungeni into ebona into ephakathi uthi ubengena njani phakathi lawo. So ngathi ngifaka lokho uyafana. Singabambana kabi kabi phela. Awungambambi intamo. Hayi ngiyakutshela phela mina ngihleki ngiserious. So nokusiyafuna lento nje. Intombi yakubani kanti? Kusihlobo thengisa. Zwana